sakho siphumelele abafana. So mawukuthi bafowethu ngisho phambi kwenu nansi ivideo yaqoshwa. Make uyofika la uMagumede uthi Saliwa ngicela usizo lokuthi ngivule izandla. Siyabonga sithethela abanye. Hallelujah. Sishane isonke. Niyaphila bafowethu. Niyaphila. Uqizile lo mfana senkandla abatholwane. Inkandla eyibangeni ke le. Njengoba nibona nje sihlangene ngezisi nalo. Kunjalo. Sihlangene ngezisi bafowethu. Cabanga ukuthi senzoda la manje ngenisande emakhuleni le. La makhulu agcwele yonke ibheyi. Angithi. Izoda la bafowethu le ndawo yomuntu omnyama ekaphakathi ebikhulu. Uyena osibizile abacha. Abenze nhlonzo ovula indawo yethu enhle kangaka. Itshela nabablessed khiphele la. Kunjalo mfowethu. Bezonde nyama. Dani wantindakabi wasuyazume umuntu nomuntu mayelise Dani wantindakabi wasuyazume umuntu nomuntu mayelise Mina ngizothi masenza lento zuweni jabulisa mina masenza lento zuweni nelisa mina umuntu nomuntu mayelise Dani Jana sisi tumna lopeta. Uwa napenda. DJ Ngwamsalinda yithi inkandla ibhala inkandla lapha ngathi 25 yithi inkandla uhamba nomala Dani wababanga yamele yakatali mauze hawo yini mauze yamele yakatali mauze hawo yeni amabela emzala uthini sitaphuti Weba